Ngitasambeni meeting gijima kwindida yakho. Why ula kuxhamana? Exactly. Bayajola labo uthu. Uyanini ukuthi ngizofika la. Ngithe sisemeetingini. Yani. Yemakhaya. Asona zema exercise ongesipitali. Uchaza ngokuchade ngekho. Uyajola. Ucabange angithi ngizokutext Yeah. How's it, huh? How's it, huh? You all, bro? You all, bro? You all, huh? All right. No, but angithi bisikhona phana kwi-meeting. Enye ngizabona ngathethiswa. Ngoba Sphamandla manje. Wani la bidadi manje. Ayibo, bayini ngiyakho. Crazy on set. Crazy. Ayisheme wena indoda. Hello everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, this was usamcolo kanye ke nomafuke bethethiswa abanye abadlali bestoryini ukuthi ngazi uthi ke sebethanda ukuba ndawonye kakhulu noma singekho isidingo. Kujelekile guys ukuthi uma ngabe abantu bedlala as i-couple kumabona kude wethu bese sebathandanisa ke thina ukuthi ayi bayafanelana, why bangavele bashade noma bathandane. Namhlanje ke guys sikhuluma ngabo ke uNeymar Phumulo kanye no Hope Mbele abangoSphamandla no Mabusi lapha na ke kumkhokha ayibakithi noma ke ngathi wabashada kusasa abaningi bangajabula ngempela ngoba kudala bafisa ukubabona bethandana lokhu kwangampela. Bakhohlwa phela ukuthi labantu badlala phela storyini banama relationship abakuwona no Hope mhlawumbe nawo nomuntu wakhe no Neymar naye unomuntu wakhe yabo, but ke mangabe sibabona ku TV ayichaba kithi ayi nathi sesifise ngazi ukuthi singeza ukuthiwa bathandana lokhu kwangempela. So nje guys leya video bajabulise kakhulu abantu abaningi bathi haya bashade lokho okwangempela. That's all I have for today guys. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi ke yipho ni couple okwayibona lapha na TV waze wafisa engazi ukuthi ingavele nje ithandane okwangempela. Bye.